nina bogwala bokuqeqesha sibona mathunga ithi bengalunga ngapho ogwa ngoba mathunga nasi isithombe sentombazane angazi ngempela mathunga noma kuyolunga yini. Bengicela nikhayise indlela zonke ibone ukuthi na emtholampilo sinamandla ayekufike khona uyobona ukuthi iyokwezame yini ngoba iyohluleka thina soyilobola ngeshumi ngamashumi 20 enkomo nezinye ezinhlanu ngaphezulu ibhansela okukhombisa ukuthi asiwona amava kuyogcina ukushela lenga ubokwane ngoba ayikifike ngale mthombo khona uyobona amahlazo. Khuluma nabo futhi lokutsheleka mfana kithi lakho lethu